Mbona kupena kupula kufinyela khona lo mbuzo njengamanje ubungela wena ki wathi into acaba isitombi zimqomela amahlaka abanye zobaqomela imali subani ngena kwethu ngabo sifuna ukuqala la ngicela press subscribe share uphinde comment ukhuluma konke ke uma subscribe ayikimele kuhamba kodwa ke suke senze ukuthi ube wena oqala thona notification noma ke sikufakele video hamba phambili nganza kwethu menzi usephendule ihlaya emoto yakhuzana kodwa ke naye ubeshaya ivideo yakhe ngomanual ethi ke buka iyayihambela uzokhumbula ukuthi muva nje kune video yakhuzana ebitrenda ngaphandle komusho isikhathi sakho bamba la akho lutho nathi sikeze ngizongena emva kale monto izoyiphika yona khombisa inyawo zami khombisa inyawo yabo izoyiphika nizoma buka la dashboard faka la bebona abantu iyayibona inyamonto phambi kwami siyayibona okay ngiyisika le monto faka khombisa speed ngiyisika monto khombisa inyawo akho lutho khombisa phambili okay iyanyuka siyahamba yabona phambi kwami akukhoma ngifuna ungene kule moto emva kwale moto emva kwale moto eblue buka ispeed ke buka yonke into izobreak izoyibona izosehlisa manje izosehlisa manje ispeed iyabona ukuthi phambi kwayo kunemoto uma ingama le moto phambi kwayo izoma nayo uma isisuka le moto phambi kwayo ihamba izosuka nayo uzoyibona iyasehlisa ishiya ibanga elide uma ngabe ufuna ukuphumela inini unga indicateanga ngeke iziphume iphume umenzi ke ubesenza kanje eyakhe yebo njema khona umuntu iyamela Mawuke wale wathi overtake ungazange indicate ayilapha uyayibona njengamanje akho umuntu lapha buka phambili shuthi inyawo umuntu yahambela buka mawuke wathi overtake ubuya ngapha kashaya indicate khohle le moto lena mangabe ocela bengafuni ukuyigezi yakhe buka khomisa phambili uyibona iyahambela akho umuntu iyagijima ukwispeed